Kodwa nje bathatha yonke into ababefuna ukuyintshontsha kuyena, basho uphefumulo wakhe. Ngicela. Usithandi. Oh, ke se rata se setle haholo fela. Ke be renkile dinepe tsena before party. Ya kodwa phela ngithi ke iyona excuse esingaba nayo ukuthi siphinde sishaye enye party futhi. Kahle nje kamnandi. Yeah. Hey, ha re ntse re bua ka party tje. O ngopotsa hore di-guest tsa rona. Hey. Bana ba bua haholo. Ka morao re champagne e flow e ba shape. Ba buile ka Pearl. Wa tseba hona le mong a itseng Pearl ha e polaya. Uzokwenzenjani? Ngibuza ukuthi kwenzenjani? Kwenzenjani litha? Uyithathela bento ukhuluma. Aho. Divorce ke ntho e Cha, akuyona divorce. Wazibulala. Kwana mpeleletseng. Ngibheke kahle mina ngavele ngisuke nje ngikhuluma into enjalo. Ngingavele ngisuke ngikhulume ngophela. Ngikhulume ngokuyibulala kwaphela. Ngithathela leyo nto mina. Yini ke ongitshele yini inkinga yakho wena? Uzela ekhaya uzoba umakoti noma usodla indaba. Uzela uzongiphalazela. Uhlula into zakho, uzokhuluma into engekho. Lithabo wazi kahle ukuthi kuyangihlukumeza. Njalo uzokhipha igama likaPhela kulomlomo wakho, ube wazi kahle ukuthi iyangidla ngaphakathi leyo nto. Ngenze njani? Ufuna ngenzeni? Uhlangana naphi nento eyenzeke ngoPhela?